Kasi ngidlale ebusuku before ngilale. Ngidlala amathimu. Utawucheka ukuthi amathimu engiwadlalile kodwa ebephela manje bephela ngo-11. Ucishe beqala ngo-9 ngiwadlala. Ngidlale 7 amathimu. Wawina imali yakho sana. Awini imali yami vele ibisho ukuthi 42,000 ngathi mina ngoba yokugcina imali angifaka u-30 ngilahlela ayicha ingene ngithe manje ngiyabheka yangena imali. Awina imali engangemali. Awini imali engangemali. Manje abantu abafana nawe kumele sibathathe kancane futhi akumele sibahlehlele. Fune sihlezi nabo. Ufuna makwenzeka kanje ufune sibonge. Nkosi yami. Fune sibonge, fune ngibonge. Vele ngoba ngisho ukuthi kwa-South nami ufune ngizame ukuthi nakho. Nawe nongangikhohlela ukhona ufuna ungivezele futhi. Nkosi kubusise ba. Ngiyabonga kakhulu baba Dlamini. Ngizobona futhi mangithola amasende futhi ngizama ukuthi ngoba sinto sixhumana inamba yami vele uzohlezi usisevile WhatsApp Mr. Philo ngikuthinte ngeze lapho eminini. Hayi ngoba mhlawumbe sengiwinile kumele ngize kodwa ngifuna ngize eminini sikhontake sibone senza kanjani. Ngibonga sekwenzekele ubukufuna Mr. Philo. Yebo. Hayi akhuphi ngicela ungisendele WhatsApp inamba esesayo ngibe nama details ngazi ukuthi ngiyaphosa esivivanweni. Ngiyabonga ba. Yebo.